Sanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona. Sinibingelela kwinhlangano ithuleleni onibingelela umduduzo wamkhwanazi. Sizinobaba osivakashele namhlanje ke ocela usizo njengenjwayelo kubantu abasuke bezocela usizo kwithuleleni. Ubaba kuzosilandisa ukuthi yini akhala ngayo nokuthi kuphi la futhi alekelelwe ngakhona. Sawubona baba. Ndonga ngiyabengela ngiyavuma. Siyaphila njani? Hayi. Siyaphila nje phela ngoba umuntu uyaphefumula uyahamba kodwa kona hayi kunzima. Songijahe wazongithola. Koneni impela ngithi hayi ngeke. Inkwali yenkosi ngiyoza ngiyithole noma engathi ngene emgodini ngizoyikhipha khona emgodini. Yebo. Hayi kulungile baba thenja sipintshe sizama ukuthi kulalele namhlanje. Ngibonga kakhulu. Yebo ubaba bani? Themikosi wakambuyazi. Yebo kephi la? Ngiselovu dabuka ke ezweni lamakhwanazi emntobaduba kodwa ke ngokuhlala manje ngilaye eLovu. Yebo. Okay, ukhala ngani baba? Inkinga enginayo ngishadile. Umama wekhaya akasena umama wekhaya kusempeleni ugcina uba umama wekhaya ngo2013. Sisahlala ndawonye khona lapha eLovu. Kuhamba ke ngihlezi kona kodwa ngibona ukuthi ngiqilazekile. Umuntu mayiqhazeleke lezi zinto ezisetshenziswayo uyangashesha azibona ukuthi uqilazekile. Kuhamba isikhathi impela nje sekufana nosisi. Siyahlala nje leso sikhathi esinjalo. Kwahamba khona isikhathi njalo ngathi enze itiye. Ngathi mangisuka edining room ngithi ngafika kukhona into ayifaka enkomishini yami. Ngabuza ukuthi yini la ifaka wathi isiwasho. Lelo tiye angiliphuzanga. Ngabe sengizenzele elinye. Bekuthi mangilele mhlambe ngawo past 10-11 kanje ebusuku ngizose sengichela. Ngivuke imizi iwu2 iqondene ke bese ngiphuma khona ebusuku ngiyolala kulomuzi ongezansi ngimshiya endlini. Kuhamba ngabona ukuthi no ngiyaphazamisa ngoba ekseni ufuna ngivuke ngiye emsebenzini. Kasi no angivele ngabe ngisalala la phezulu ngilale ke kulendle ngezansi. Ngidle phezulu ngibuka iTV ngihambe ngiyolala kulendle ngezansi. Ekamereni encane ngoba asinazo izingane. Ekamereni encane kunemphethe iwu2 yama single. Lo munye umphethe ngase ngiwuvusa ke sengincisa ngodonga ngase ngivile la ngizokhulekela khona. Ngelanga ngathi mangene ekseni ngifuna ukulungisa lapho nje. Ngathi ngezwe ngishawa yiphunga ngingaliqondi kahle. Mangibheka phansi kwalo munye umbhedo oseceleni ngala kunespade esaphukelwa ishaft umphini. Mangisidonsa lespade phansi kombhede kumboze ngamaphepha. Iphunga lishaya ngamandla ke manje mangidonsa lespade. Mangisusa amaphepha kanti inumber 2. Yebo. Bese ngimbuza ukuthi yini le athi isiwasho. Kwakuyisekuseni. Indle athi isiwasho indle. Impela. Kwakuyisekuseni ngangigcina ukudla ngayizolo. Kwamona ukuthi ke uma ngabe ethi isiwasho lesingokwazi kwami isiwasho umuntu uyasiphuza uyaphalaza ngaso uyageza ngaso uyaqhuma ngaso. Lesi esinje esilawusho ukuthi phela ngiyayidla lento uma ibiza ngesiwasho kuyindle. Ngathi sinqoso ukuthi ke ake ngisaphinde ke ngidle ekhaya. Bese nginesitoko sokuthi emsebenzini ngidle ngelunch. Kumele ngenze sure ukuthi isesu ngiyasilayisha impela ngoba sengize ngidle ngakusasa futhi emini ngelunch. Uma ngisekhaya ngezwe ukuthi mhlambe late igauge yehla ngizosukuma ngizenzele mina itiye ngibona ukuthi ngithatha isinkwa ngisifakani kodwa nje ukudla bengasakudla inhlobo. Yaqhubeka ke lento kunemithi mengilo ngiyithola nje ke endlini. Ngithi mangibuza yonke le mithi isiwasho. Hayi ithanda ukungikhathaza nje impela lento. Khona ke mina ngaze ngayithatha ikhona nje la efonini ngayishota. Bengeke ngiyithathe ngiyilahle. But eminye ngayithatha ngayigcina ngase ngiya kumuntu nje ke owaziyo ngalezi zinto. Ngamkhombisa yona. Kukhona umunye phakathi kwalo muntu athi umuthi wokuhlanyisa. Ngase ngizibuza ukuthi njengoba sihlala sobabili uma epha nomuthi wokuhlanyisa angikholwa ukuthi khona umuntu ongathatha umuthi azihlanyise yena. Uma uthatha umuntu wokuhlanyisa uzohlanyisa omunye umuntu. So nje basihlala siwu2 imina le ngizohlanyisa. Ngawulahla ke lo muthi. Ngabe ngathola eminye futhi khona nje la eminye ke isekhaya kule phone engala. Ngayithatha ke leyo ngihamba nomshana nami sayiqoqa ngahamba nayo. Ngayibeka la sengihlala khona ke manje. Inkinga khona ke ukudla ngiyamthengela ngoba ngathi mangibiza umfowabo ukuthi ngifuna ukumchazela ngesimo engibhekene naso. Umfowabo waqale wangafuna ukuza. Ngabe ngaphila ngimbelesela kwaze wagcina efikileke. Uma isefika umfowabo ngase ngifuna kube khona ke umfowethu nami kuze kungabe sengathi ngiyamcindezela. Wafika umfowethu ke sakhulumana ke ngichazela udaba lo umfowabo ukuthi hayi isimo engibhekene naso sinje.
amasokisi ayalahleka lahleka emaphe wonke kusathi mhlambe kulahleke lodwa isokisi. Umfowabo wathi naye uma enenkinga nomkakhe uyasibonela ukuthi wenze njani. So nami ke angizibonela ukuthi ngenze njani. So kwayinkinga ke and manje uma futhi ngimdivorce inkinga isethi uma ngimdivorce uzoba umhambo ngoba i-decree izophuma ukuthi splitwe ilokhuzana i-estate. Yes. So kusefuna manje abe siba umhambo ngoba uma ngabe umfowabo engasamfuni kubo futhi ke akukhula izophindela khona. Now uhlezi ke nje manje ngithengela ukudla ngimhambisele uyakulahla. I-fridge uyalicisha. Ifoni akasenayo amafoni wawalahla. Uma kuphela ikhadi likagesi ufuna ngicabanga ukuthi ikhadi ebengilifakile mhlambe seliphelile ngihambe ngiyolifaka ke. Now ukudla ke uyakulahla kukhona la ezithombeni abantu nje umgqomo lapha ukuthathwa ngolesine. Abantu abathatha umgqomo ngolesine sebeyazi bafela umgqomo sekuze akukho yini okunye okukhona. Akhiphe efridge izinto abanikeza. Athathe ibhathanatha iqobe angayipheki. Ayilahla. Into manje engangimzamele yona ukuthi izohlala naye imgada ukuze ke makuphela ikhadi nokudla nje masekudla masekuphelile into enjengoshukela nani. Wayixosha. Into manje ngafika nayo kuLwesihlanu ebusuku. Mayifika ngenhlanhla ngacela umakhelwane. Khona phana ukuthi ke angiphelezele. Mase ingenisa lento mozane wabhoka. Sabonga abantu masisha lento mozane abantu la uzoyilimaza ebusuku. KwakuLwesihlanu kade ngimlethele ukudla ngoLwesithathu. U5 kg wama-portion wawujikjela kamakhelwane lo wayesiphelezelile. Makhelwane ngifuna ngolokhu ngimgqibele ekseni wathi ubona nanga ama-portion la 5 kg walahlele wayikhipha mhlambe ama-portion awu2 kuphela. Ngathi ke nayi phekela izinto zakho ngenhlanhla namabholobholo makhelwane ngathi phekela izinto zakho. So ngoma ngithi abuyisela uzophinda walahle futhi. Ayike wathatha kumakhelwane lowo ke. So ukudla nje uyaqhubeka ke uyakulahla siyaqhubeka ngithenga. Impahla ukhipha blanket bengakasebenzi beke eminyango abantu bayithathela izitsha ngokunjalo. Uma sifika mhlamba afuna ice cream ngithengele ice cream awuphakage neziwu2 awubeke phansi kwewash trough la eminyango. Usho khona izinto ayiphakelayo ke ngeke ngidini kodwa khona into ayiphakelayo. Uzihlale lapho ke izitsha zezinje zingcole beyilonto njengaleyo nje. Izinto uyayilahla ingubo alahle ngaphandle. Imishini nginemishini ewu3 ewu4 empile emkhulu industrial nema domestic awu2. Yeah, nikwasho. Yokuthunga. Okay. Ngangithi phela uzothunga lotho we ubethunga ayithungele yena. Mina mangithenga ibhloko ngifuna i-alteration ngifuna ngilise ku-tailor. Kodwa kunemshini la ekhaya. Kunemshini la ekhaya. Kule mshini ewu2 lo munye ewu2 ya i-domestic nalomunye i-industrial ayakwazi i-overlock. So uyakwazi ukuphetha nje kahle ngawo. Wayekwazi vele ukuthunga yena. Wayekwazi ukuthunga. But imshini sengayithatha ngoba ayisebenza and idla ugesi. Ekephi? Imshini ile ngihlala khona manje. Yini inkinga mhlambe uphazamisekile ekhanda? Usephazamisekile manje ukuthi ngamusa emshiyeni udokotela wami interviewer wamnikeza amaphilisi ngenxa ukuthi uhlala yedwa akazange kwahle. And ke umuntu omdala ke kunzima nokumphoqa ukuthi adle amaphilisi ngenkani. Uma engafuna kufanele ingane uzawuzuyiphoqa ngenkani. Akawadla amaphilisi ngazama ama-social worker. Ma-social worker ke kuyazwa ke uhulumeni abasebenzi bayashort nezinto zokusebenza ziyashort. Uma bekhala ukuthi uba short staffed imoto abanazo kunzima ukubaphoqa. Ngoba ngangifuna i-social worker ezo-attenda laphane ifike ibuke isimo. Ngoba uma ingase ungenani athole i-home azohlala kuyona ngoba lapha nenkinga uma kuphela ugesi i-stove segesi sikhona but angikwazi ukuthi ngimnikeze asisebenzise ngoba angithemba ngaze ayishise nendlu. So and kunomfana engamcela ukuthi ke azohlala kule nenye indlu engase ngilala kuyona mina ukuthi akwazi ukumgada nokuthi nje akwazi ukugada negceke naye amakhonto ephele nokufaka ikhadi. So lo mfana usehambile ke manje and khona umfana wamakhelwane wakwafika nentombi yakhe bephuzile bazomthuka ebusuku bathi uyathakatha. Now nje sekhambele umfana kwathi uthakatha ngoba yini mambona enzani? Uyamemeza into ethakuso yavuka nje yamemeze. Kona ke lezo insolo kunzima ukuziphika uma ubuka umuntu indlela enza ngayo. Ngeke ubasola abantu mabenayo banele izinsolo ngoba elehla kusuka vela yakhulume amemeze yabo bengathi khona umuntu akhuluma naye. Ikuphi futhi sekusiza ngakho baba? Mangase ngithole indlela ukuthi mhlambe ama social worker angasakwazi uku-attend ukuze akwazi ukuya kwi-home ngoba nje behlezi yedwa manje sinovalo ukuthi
angase athola ukulimala kumbe alinyazo yilabo abamsola ngokuthakatha kumbe mhlawumbe ke azilimaze yena ngandlela thize. Ufuna ngene kwi-home ngoba umzamela usizo and again futhi ke usabile ukuthi umdivorce. Ukumdivorce ngibona ngathi kuzoba inkinga kakhulu ngoba uma ngidivorce akukho la izoya khona. Kanti uma engathola i-home ngicabanga ukuthi angakwazi ukuhlala agadeke lapho. Uzomsupport njengonkosikazi wakho? Ngizoqhubeka ngimsupport ngoba namanje ngiyamsupport ikona ukuthi ukudla uyakulahla but naphezulu lokho i-home kulesimo sakhe sengqondo izokwazi nje ukumlekelela. Ngicabanga ukuthi bangabanga i-home mhlawumbe kube yi-hospice. Ngicabanga uma i-social worker seyikwazi uku-attenda ikwazi ukwenza i-report bese akwazi uku-assesswa ngoba eyafike ngiyasisho i-social worker yathi akazange ayivulele endlini. Manje angazi ke noma iqinisile noma ayiqinisanga ngoba kungenza ukuthi ngempela zangavule. Manje okufisayo ukuthi uthole i-home ukuthi mhlambe ke mangase ngoba ehome angeke bakwazi ukumthatha kufuna aqale kube social worker report enziwe i-social worker report. Yes, yathi yathende ibona ngoba nendawo ahlala kuyona akukho clean ngendlela efanele. No, siyakuzwa baba, isimo esinzima ke lesi sibhekene nabo ukushada. Ngoba ngabashadikazi nibadala manje ufuna ngabe yabo. Nihlele kahle ngokuthula. Oka-62 futhi umdala lo muntu. No, sizozama baba noma singenalwazi ngendaba zama-home but ke abantu abasilandela la kwithuleleni bakhona bebavela abanolwazi ukuthi mhlambe ke izinto enjengazo-approachwa kanjani nomuntu uma funeka admithwe into enjengalezo admithwa kanjani kulowo ma-home. Imigodi yakhona ifuneka ilandelwe ngoba phela umsusa ekhaya lo muntu unekhaya but kodwa ke useyingozi ngisho kwakuyena indlela behavior enza ngayo. Yes, usamthanda? Seselwa phela umuntu maye emsebenzini mithi emsebenzini izingane engangisebenza nazo zaveza kamuva ukuthi wayeyitshela ukuthi ungidlisa zonke insuku. Manje ke mhlambe singathi nje bangibuza nje mhlambe usekhona umgodi ekhwapheni. Wayengekho ngisho ukuthi ngangisetshenziswe phela. Kodwa ke iminyaka le. Yes, kodwa ke hayi sekuhambe ngakhululeka nami kula makethe angabe ngibophile. Kusho ukuthi ke le mithi ebengidliswa ngayo ayisekho. So wenza ukuthi manje nami amehla avuleka. Okay. Aseyevulekile amehlo manje. No, sizozama baba ukuthola ulwazi yabo. Ndaba zama-home ngoba nakhona la esibhedlela sabantu abaphazamisekile nokuthi mhlawumbe umuntu ufaka kanjani khona. Ngoba kuyadinga ukuthi alithole usizo lokwelapheka ngengqondo. Abuye abomama nje oqotho naye emzini wakhe. Ngoba akwazi ukuhlala mayihleli yedwa ku ungabe khona inkinga ukuthi asahlasela abantu. Yes. No, siyabonga baba ukuphumela obala kwakho ngosimo obhekene naso okuyisimo ke singemnandi. Ngoba umdala manje ufuna ubuhleli phansi nonkosazi wakho naninabile manje yabo. Uyabona nje. But uma usasabela impilo yakho umshado yawo enjoy. Kunzima ngoba nomfowabo ngathi ngiyamthinta wavele wathola kuhloko umnumzane nje into imvula mlomo. Manje sibona ukuthi hayi ayizolunga lento. No, hayi siyabonga baba sizozama ukulekelela. Hayi ndonga ngibonga kakhulu. Ngethemba ukuthi ke uzothinta lama button uzothinta khona kulunge. Bayasiyabonga. South Africa niyezwela ke isimo sikaba babhekene naso. Isimo esinzima ke lesi kwelo nkosikazi ngalesi simo sichaza ngaso. Sicabanga nawe nje ungene ngixotheni kababa mangase kuba wena ungenza kanjani bheka nesimo esikanje ngoba nalento yemithi bakwethu abantu bayithanda imithi futhi samanje ngoba noma bekubamba nomusi nyoza ukuthi uyathakatha kanti nomuthi asaqondi phela kuyiwona wona ophilisayo nongaphilisi but nje kuyakhombisa ukuthi umama shothi naye engqondweni nawo ulimele kodwa ke sizomlekelela thina ngamandla ethu sibone ukuthi sifika kephi. Siyabonga nisale kahle emakhaya.